Ngomusa kaNkulunkulu angithathele lithuba ngezandla zombili, ngihloniphe, ngiyithobile, ngibingelele kakhulu ubuhole esinabo la ngokokubizwa kwabo uNkulunkulu emsebenzini wenkosi. Sibingelele ke abapostoli, nabaprofeti, nabavangeli, abelusi, nabafundisi balo izwi likaNkulunkulu eliphilayo, the fivefold ministry. Siyayi-observe kakhulu gameni lika Jesu. Bishops, elders, deacons, ministers of the word, siyanibingelela nonke nje bathandekayo egameni lika Jesu. Siyathemba inkosi sanigcinile la enikhona, bantwana benkosi, bafundisi, baholi. Siyanhlonipha kakhulu ke in this platform. Siyazi ke ukuthi kuthatha umusa kaNkulunkulu ukuthi sibe sonke la ndawonye. Akusiwa amandla omuntu angenza lokho. Mandla umuntu ahamba ehluleke, hambe phele, bese kuba umusa wodwa. Alibonge igama lenkosi. Bafowethu, siyakhombula ukuthi nikhonze kahle before nje ngifika lapho, ngoba ngiyaqala ukufika kulonyaka lo since usombulukile uqalile. Sibuya kule nyanga yokuqala konyaka, okuyinyanga yamasingane, okunguJanuary, inyanga yokuqala onyakeni, bafowethu, complement of the new season. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzonibusisa, anigcine futhi kulonyaka, siqhubeke senze umsebenzi kaNkulunkulu ngokubambisana nangokwemesaba uNkulunkulu egameni lika Jesu. Awu, amen phela. UNdlovu lokhulumayo, uNdlovu lokhulumayo. Ngiyakhawulezisa nje bafowethu ukwenzela ukuthi isikhathi singabe side kakhulu. Bafowethu bakhalile kakhulu ngendaba yamaclip amade, so sesiyazama ukuthi compress noma senze into ethi mayibe mfushane, lalelekayo, ingathathi isikhathi eside kakhulu. Alibonge igama lenkosi. UNdlovu lokhulumayo. Ngiyakholwa uJesu Kristu owasindisa impilo yami ngokufa kwakhe. Ukufa kwakhe kwakuqondane nokuthi mina ngikwazi ukuphila ingunaphakade. Ngiyakholwa into enjengaleyo, bafowethu. Ukufa kwaJesu kwaba ukufa okuhlukile nokunye kunye kunokunye ukufa esikwaziyo. Ingakho lithi iBhayibheli kwazamazama umhlaba, amadwala aphehleze kumlilo, ilanga lafiphala, ngoba owayekade efa wayengafani nabantu. Yebo, wayengumuntu ngokwesimilo, kodwa wafuka ukufa kwehlazo, wafuka ukufa kwesiphambano, bafowethu. Wafuka ukufa kokusindisa abantu, wafuka ukufa kwehlazo, wafuka ukufa kokuzoletha ukuphila kubantu ababekade beyizona. Alibonge igama lenkosi. Kufa okuhlukile, bafowethu, ukufa okuhlukile, kufa kwesiphambano. Siyambonga kakhulu uJesu, bafowethu. Asithemba ukuthi nikhonze kahle namhlanje. Sibuye enkonzweni siyothandaza. We know very well ukuthi uma kusoqala unyaka, baningi bethu babuye emkhulekweni ngokwahlukana kuma church programs, kuma local assemblies la esihlanganyela khona. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke nakuba kunjalo, bafowethu, asikhohlwene ukuthi omunye nomunye la ekhona siyakhulekelana ukuthi inkosi ayisimise kulesi sikhathi esibi kangaka. Akulula ke, bafowethu, ukushumayela ivangeli kulesi sikhathi. Kunzima kakhulu, ngoba la khona othi wenza kahle, abanye abantu ababi kahle ngalokho sibukwenza. Kodwa sithemba uNkulunkulu ngoba sibukena yedwa, bafethu. Kulesi sikhathi esiphila kuso angeke sabuka ukuthi abantu bathini, angeke sabuka ukuthi yini esihlangabezana nayo endleleni. Sithemba uNkulunkulu ngakho konke akasindlulisa kukho, ngoba lokho kuyingxenye yohambo esilihambayo. Alibongwe igama lenkosi. Uma abapostoli be-early church behlaselwa kangaka, bafowethu, siyosinda kanjani? That is why uthi uJesu, ongivumayo akayidele. Hey bafowethu, ongivumayo akayidele, ethabatha isiphambano sakhe bese yangilandela. Ngeke usithabathe isiphambano. Akukhulunywa ngokhuni, khulunywa imisebenzi yaso, ukhulunywa ngomlayezo, ukuthabatha umlayezo uhambise ebantwini, ngoba ukuyidela kusho ukuthi ke ulindele noma isiphi isimo ohlangabezana naso. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, noma ngakuthiwa uyathukwa, noma ngakuthiwa uyadelelwa, noma ngakuthiwa ufiselwa okubi, kodwa Awu, ngiyamthanda uPaul ngoba uthi intoni yokuhlukanisa nothando lukaNkulunkulu, athi noma siyazingelwa noma siyahlukunyezwa, bafowethu, asibabezwe, sibabezwe, singabombuso kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Angazi-ke bafowethu noma ngizwakala kahle yini la, ngoba lokhu esiyaye sikusebenzise okukwazi ukuprojecta kahle umsindo ukuthi uphume uzwakale ngendlela efanelekile, okwamanje asikakabi nakho, kodwa-ke siyathemba ukuthi ngokulandelayo sizobe sinakho egameni likaJesu. Bafowethu, angikhawulezise ngingene kulolu daba masinyane egameni lenkosi. Njengoba sengishilo ukuthi uNdlovu lokhulumayo qhamuka laphaya endaweni yakwaZulu eNewcastle. Ngiyakholwa kakhulu bafowethu, uNkulunkulu ungigcine lapha eGoli la engakhona njengamanje. Bafowethu, this is our platform, the Dispensation of Grace Gospel Movement, ebhekelele noma elekelela ukuba silethe isifundiso phakathi kwebandla, isifundiso esikwazi ukuhlaziya kahle imibhalo kaNkulunkulu ephefumulelwe nephilayo. Nikhona kodwa bathandekayo, asizile la ngoba sazi kakhulu noma sizophikisana nabantu ngabakushoyo, kodwa sizele kuba sizobonisana ngalo izwi likaNkulunkulu. Ivulelekile ke le platform, each and everyone must feel welcomed to this place. Sisazoba nalo uhlelo ehlukile kuya phambili, ukuba sivulela abantu iplatform bekwazi ukuthi ke beshare izwi lenkosi kule platform. Ungakhathazeki ukuthi abantu abakhulumi, ungakhathazeki ukuthi awekho ama reactions, kungakhathazi lokho, ungakhathazi lokho. Okubalekile uma umlayezo undlulisiwe wafinyelela ebantwini, into ebalekile ukudluliswa komlayezo, ukuthi umuntu uresponde kanjani after, akubalekile kakhulu lokho. Okubalekile ukuthi umlayezo ufikile yini emntwini. Haleluya. Bafowethu, ngicela ningivumele, bafundisi bami, zihlobo zami enkosini, ngikhulume nje ngale ndaba elaphaya ku 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ivesi kakhulu lele esilazi ngokuthi ivesi eselijwayeleke kakhulu noma sekufundiswe ngalo kakhulu, livezwa ngendlela belivezwa ngayo. Haleluya. Nami nje ngoba ngizolifundisa namhlanje, ngicabanga ukuthi ngeke ngalifundisa ngaphambilini, I'm not sure, but noma ngingazange ngilifundise kule platform enguyo, kodwa ngiyacabanga ukuthi ke ngike ngalifundisa leli verse. Siyalazi, lijwayelekile kakhulu, kodwa ngivumele ukuba kube khona inguvesela khona ongakunakanga, mhlambe kukusize nawe esimeni obhekana naso, noma ungahle abanye bebhekane naso bese wena usizakala ube nempendulo. Haleluya, haleluya. Ngoba umuntu osenkingeni akusuye njalo ohlala akusuyilo osuke senkingeni njalo. Umuntu onokuba senkingeni yilo ongekho enkingeni, obikelwe ngenkinga. So kuyenzeka umnikazi wenkinga engabi nenkinga, kodwa oba nenkinga kube yilo otshelwe yona, engasazi ukuthi leyo nkinga kufuneka iHenglish kanjani. Haleluya, haleluya. Phela ngikhulumela nje ubantu esinabo la embusweni kaNkulunkulu. Uke wabona yini ukuthi sometimes uma ngabe kukhona umzalwane onaye ku local church oya wakuthemba ngoNkulunkulu akambona kuwe, othola ukuthi mayendluliswe ebuhlungwini obunzima noma endluliswa isitha kwitube lepain, othola ukuthi ngesikhathi eza kuwe ezokhuluma nawe njengomzalwana kamethembayo, ngabe ungubaba, ngabe ungumama, ngabe ngumfundisi, eze kuwe lo mzalwane ezokhuluma inkinga yakhe kuwe, yena kabe saba nenkinga ngoba usekhulumile kuwe. Osala nenkinga nguwena, nguwena otshelwe ngayo. Awu, amen bathandekayo. So asingeneke bathandekayo. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ngizosebenzisa ama translations amabili, uTLB, The Living Bible, ngiphinde ngisebenzise uNASB. New American Standard Bible. Lithi ke i-translation engiyifundayo ke, when someone became a Christian, when someone became a Christian, he became a brand new person inside. He became a brand new person inside. He is not the same. He is not the same one anymore. A new life has begun. Sho njalo. When someone became a Christian, he became a brand new person inside. He is not the same anymore. He is not the same anymore. A new life has begun. Ngiyayithanda laphaya u-part B. Uyayibona i-part B ukuthi iba ivesane ibe specifical, ibe specific, ivese nje ikubeke kube sobala ukuthi he become a brand new person inside. Ngiyayithanda that part, ngiyayithanda ngoba amanye awayivezi ngaleya ndlela. Ngithukile nami mangilibuka kwi-TLB ukuthi how i-TLB iliveza kanje, he is become a brand new person, bese ithi ke inside, meaning in the spirit. Kusho ukuthi ke ngamanye amazwi, uma ngabe umuntu ezaliwe, wazalwa enesi, ake ngibekise ngesiphongo, waba nesiphongo, i-forehead enkulu, une forehead enkulu, okay, noma unebala elinsundu, elimnyama, umuntu nje ozaliwe onebala elimnyama ngokwendlela akabukeka ngayo, uma sesindisiwe uzoqhubeka ebe nebala elimnyama. Kuyezwakala? Because a physical appearance ayijiki, ilokho sekwenzeke ngaphakathi, uyabona? But kuqala kushintshe kuqala lokho okungaphakathi, bese lokho okungaphakathi kuzoletha umehluko obona ozobonakala ngaphandle. So in other words, ama morals noma izenzo zomuntu asuke zenza empilweni yakhe yangaphandle, it can determine ukuthi akasindisiwe, mhlambe ngokubuka lokho esithi ama fruit of the spirit, because ama fruit of the spirit asinikeza i-narrative ethi umuntu okholwayo fune benje, yabona? Because leza zinto esibhalwe lapha ya sisinikezela isithelo noma isiqhamo somuntu osuke ekholwa. But singakafiki ke lapho okutheni sesibona isiqhamo somuntu okholwayo, kuyasinikezela kuleli verse ukuthi ke ushintsho lento ebayintsha kumuntu ile eba ngaphakathi, the spirit, the spirit of a person. It's become new before it becomes. So ngamanye amazwi, i-salvation u-inside out. Asikwazi ukuqhamuka sesiyibuka ngaphandle ingaqalanga ngaphakathi, because lapha ngaphandle singarobheka, ngoba uzokhumbula ukuthi ke abantu abakwi-Judaism noma abakwinkolo yobuFarisi, abantu abababahle ngaphandle kodwa ingaphakathi labo lingcolile. Ayi, so indaba ingaphakathi, ngoba lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo Ungalunga ube muhle ngaphandle, kodwa lokho lithi iBhayibheli kunjengezidwedwe esindwe egazini. Angeke kukusize ukuthi wena ube nokuphila okuphakade. Ngeke kuqualifyise uku-experience the realities of grace, the realities of glory. Nikhona kodwa bathandekayo? So now ngithanda nje that party ukuthi ke he become a brand new species inside. Uba umuntu omusha ngaphakathi, ngaphakathi, ngaphambi kokuba kubonakale ngaphandle. Hallelujah. Then bese ithi ke kule translation enye, ithi ke, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come." Ake sithi amen, bathandekayo. Right, ake ngiyiveze kanjena ke le statement. Sivela ngoPaul, sibhalwa nguPaul ebhel ebhala ingxenye yesibili ebandleni laseKorinte, noma isahluko noma isikhawu sesibili. Okay, but before siye ebandleni laseKorinte, ake sibheke impilo kaPaul. When I prepare this message, uMoya kimi uthi leli verse, ngesikhathi uPaul elibhala, li reflecte kuye as a testimony before lizoba imessage kubantu ekade babhalela lona. Ngesikhathi elibhala yena, abantu laba ekade babhalela baseKorinte labasiza because lali message, kodwa ngaphambi kokuthi libasize noma li-acte kubo, laqala lasiza uPaul. Kusho ngamanye amazwi, before lizoba imessage eyathunyelwa nguPaul ebandleni laseKorinte, laqala ladla uPaul leli vesi lelo. Laqala ladla uPaul, laqala laba ubufakazi kuPaul ukuthi uma ngabe umuntu ekuKristu Jesu, uyisidalwa esisha. Compare impilo kaPaul, because impilo kaPaul njengoba ivela la sesimjabulela, sesimthanda, ayiqalanga lapho. Right, let us go si-check i-background view of the history. Sizobheka i-background view of the history about istory sikaPaul. I-background, if it analyzes ukuthi around 34 AD, when Saul was on his road to Damascus to persecute the saint, therefore dramatically noma suddenly he had an encounter miraculously by blinded a divine light and heard Jesus' voice. Kusho ukuthi ke ngamanye amazwi, la siyathola ukuthi ke uma sifunda kwincwadi yeZenzo uchapter 9, chapter 9 from verse 1 to 15, uPaul ngesikhathi eyohlasela abazalwane, ama missionaries, the early apostles ababehambisa imessage, angithi uPaul engakabi nguPaul, esasenguSaul, wayekade eyiPharisee. He was a Pharisee of Pharisees, wayengumFarisi wabaFarisi. Kushuthi ngamanye amazwi, uPaul sesimthole nguPaul nje, ebewuSawuli who was born a Jew, wazalwa engumJuda in a Roman citizen. Kushuthi kunjengokuthi mina ngi South African engumZulu, ngizalelwe lapha eSouth Africa. Kodwa ngingumZulu ngokwe-tribe. So ke noPaul ebeyiJuda, ebeyiJew ngokwe-tribe or ngokwe-nation, bese ebe a Roman citizen. So ke lithi ke iBhayibheli, ngesikhathi ke enikeziwe that authority yokuthi hambe eyo persecute abazalwane, futhi ke makuthiwa uPaul, uSaul ebekade eyiFarisi noma ebekade a not just any persecutor but a fierce persecutor. Kusho ngamanye amazwi ebengumshushisi lo onolaka noma obenendluzula yokwenza izinto, because waye reporter kwi high priest. Kusho i high priest yayikade inikezela uPaul iauthority yokuhamba eyomangalela abazalwane, yokuhamba eyospaya abazalwane, yokuhamba eyothatha abazalwane ebafake ejele, yokuzingela ibandla. Hallelujah. So leli gama elithi Saul li-acte as a Greek term lafakwa ku-masculine. It's a masculine Greek term elisho uSaulos. Shuthi it's S O U L O S in origin. It was transliteral in Greek. It was transliteral in Hebrew. I mean to say, it was transliteral noma lasiwa kwisiHebrew laziwa ngegama elithi Saul. It's S A O U L, elichaza ukuthi ask for or to be desired. Kuthiwa ke that name was representing the Hebrew name. That name, it was representing the Hebrew name. Then when his identity, emveni kokuba i-identity yakhe ishintshwe uSaul, after have been ne-divine encounter ehlangana nomangaliso kaNkuluNkulu, wabe seyashintshelwa igama lokuba ke abizwe ngoPaul, okuyigama bathi lichaza ukuthi to be little noma omncinyane. Aw, ngamkhumbula ethi lapha ya ku 1 Corinthians chapter 15 verse 9, ethi ke ngingomncinyane ey kubapostoli, I'm the very little one in the early apostles, ofumana umusa enkosini obengafanelwe ukuthola lo musa ngenxa yezenzo zokuzingela ibandla, kodwa ngomusa wamqualifyisa ukuthi abe an apostle, the manager of Christ, the missionary, the one who transits the gospel of Jesus Christ, the one who proclaims the message of burial and death and resurrection of Christ. The grace of God qualified him. Wayengeke wakwazi ukuzibeka kuleyo nto because of what? Because of the past. Ingakho ekusho ngesibindi ethi, oh bafowethu, okokuqala kundlulile, okokuqala kundlulile. Ingoba ulibhalele livesi esepholile emoyeni wakhe, because lento yokuzingela ibandla, it was a stigma to him. It was the stigma ukuzingela ibandla, ukuzingela abantu bakaJesu Kristu. It was a noma ngabe wayesesindisiwe, bathandekayo, noma ngabe wayesesindisiwe, but ingqondo yayisanokumbuyisela emumva ezenzweni zakhe. Ingqondo, because angithi ulizwile, uyizwile la translation itheni? Ithe you become new, a brand new person inside. Kusho ngamanye amazwi ingqondo yayingakabi transformed. Yes, wayesesindisiwe, but wayesayifila into ayenzile. Wayesayifila into ayenzile. If you check in the book of Acts chapter 7 verse 58, uLuke uyarecorda the Stephen death. When Stephen died on the scene, Saul, he was there to symbolize the militant opposition. Kuthiwa uPaul wayelapho, uSaul wayelapho, uSaul ngesikhathi uStephen ebulawa ekhandwa ngamatshe. Kuthiwa wayerepresenta noma wayesymbolize a militant opposition, ukuthi ngempela benze ngakho yini ukuba bemkhande ngamatshe azafe, because kwakufuneka ethathe yo hand over imessage kuma high priest ukuthi yes, utholiwe obekade proclaimer the good news of Jesus, wabulawa. He was there. And bazalwane, uyalibona ukuthi udaba lukaPaul, ngikhumbula udokotela Dr. Abel, my father, uthi the New Testament or the letters of the epistles are the commentaries of the Old Testament. Uthi the epistles are the commentaries of the four gospels, of the synoptics gospels account. Bese the gospels are the commentaries of the Old Testament. In other words, ukuze sikwazi ukuchaza u2 Corinthians chapter 15 chapter 5 verse 17, kufuneke si understand, kufuneke siyothola i background about what happened in the book of Acts. What happened in the book of Acts? Because incwadi uPaul akazibhala bezichaza izinto ezazenzeka ku book of Acts. Bezichaza, they were pointed the book of Acts. Ngesikhathi uPaul ebhala izinto ayibhala bezichaza ubook of Acts. Ubook of Acts ngesikhathi uLuke emrecorda ebechaza u4 gospels. U4 gospels lo uJesu ngesikhathi efundisa ama eyewitnesses account ebekade chaza uOld Testament from the book of Genesis to book of Malachi. Ake sithi amen bazalwane. Right ke, thiwa ke uSaul in the book of Acts chapter 7, he was a militant opposition, some Jewish leaders, nascent church, and authorizes their imprisonment. Thuthi wayephinda uPaul, wayephinda uSaul eyomonitha laba ababoshiweyo, noma wayegunyaza, wayene license to arrest, wayene warranty, wayenikezwe iwarranty yokuthi ngabathatha abantu abashumela igospel ayobabopha. Ibambe lento, ibalekile khona la siya khona nayo. Right, asibukeke ustage 1. Ngicela sibukeke ustage 1 ukuthi after uSaul was transformed to being Paul, what happened? Then siyafunda ke ukuthi ke emveni kokuba ebe ne divine encounter, waba nani, waba blinded, waba blinded in his eyes for 3 days. Selithi ke iBhayibheli uJesu wayesethumela the prophet Igama lakhe uAnanias, owaba nesibonakaliso about what happened kuSaul. Uma ngabe uAnanias ezothunyelwa ukuba akayokhulekela uPaul for the certain task or ukumidwifra kwiministry yakhe, if uchecka kwi-background view noma kwi-history, kuthiwa u-Ananias wake waqala wayidoubta ivision ebuya kuNkulunkulu. Kuthiwa u-Ananias ngesikhathi ebona umbono lowo ukuthi kufuneka ehambe eyofuna indlu kaJuda la khona uPaul ayefakwe khona emveni kwesigameko, ngokwazi ukuthi ubani uSaul, uSaul wenzeni. Lithi iBhayibheli, ayikusho iBhayibheli alikuvezi, but if uchecka kwi-background view ngokwe-history, kuthiwa u-Ananiya wake wakungabaza ukuthi ngempela lento ivela kuNkulunkulu ukuthi kufuneka ehambe endlini kaSaul. Kuthiwa u-Ananias wafuna i-reassurance from God. iBhayibheli alisitsheli about the reaction of Ananias after he had a vision. Alisitsheli iBhayibheli, but history tells us. But history yasitshela, if you check out my deep stories noma check out my archives, ukuthi uAnanias was feel very challenged. Twa wafeel stretched in his calling. Ukuya kuSaul. Remember ukuthi lo muntu othunywayo umuntu ogcwele amandla kaMoya oNgcwele. Kuthunywa umuntu ogcwele amandla kaMoya oNgcwele, umuntu othandazayo. But makuyo eyobhekana noSaul kuveza ukuthi ama Bible scholars aveza ukuthi he was very challenged to his divine calling to pray for his enemy. Kuthiwa wazizwa ekwesinye isimo akangasazi ukuyokhulekela umuntu oyisitha, because bebehlale njalo beyibona imibiko evela ukuthi uSaul usenza ukuthi uSaul usehambe waya kuphi. Kuthiwa ke ithi history uAnaniya, ngifuna uyibuke lento, uAnanias uma esezoconfirm ukuthi uyaya endlini kaJuda ukuyokhulekela uSaul ukuthi amreleasele kwiministry uJesu ayefuna ukumsebenzisela kuyo, kuthiwa wahamba waya kuma elders. Yezwakala, waya kuma elders because laphaya eJerusalema kwi-early church each and every time makwenzeka into they were report back eJerusalem because it was the local assembly. Babehamba beye kuma elders, beye kuma apostoli beyosho ukuthi nansi into esivelile ekuthiwa yenziwe, bese ama apostoli aya-endorsa, approve ukuthi leyo nto ingenziwa. Kuthiwa ke uAnanias after ebatshelile, iBhayibheli alikunikezi le scenario le. Kuthiwa uAnanias emveni wokuba ebatshelile ukuthi kuthiwa akaye endlini kaJuda eyokhulekela uPaul, kuthiwa ama elders aseJerusalem they despite Kuthiwa they have fear, kuthiwa babe nokwesaba because of the Saul's reputation. Kuthiwa indlela uSaul ayesebahlukumeze ngayo, ayikho into ababefuna ukuyizwa eyayikade iphathelene naye. Khumbula ukuthi lo muntu okhulekelwa umuntu osesindisiwe, right handed on the spot, because abaningi babona uma eshaywa unyazi, babona in the spot eshaywa unyazi, egibela ihashi, ebona i-lightning, wawa phansi, wavaleka amehlo. Yafika imessage eJerusalem ukuthi uSole beyohlasela ibandla, ushaye unyazi. Bayithola ireport eJerusalem ukuthi emveni kokuba eshaywa unyazi uthola i-conviction to Christ. He was chosen to be a Christ instrument. Wabe seba ngokhethiweyo ukuba ebe ngumdlulisi womlayezo. Kodwa ama-elders nabapostoli baseJerusalem, despite their fear of Saul's reputation as a persecutor, as a persecutor, uma uqhubeka nalolu daba, kuthiwa ke uAnanias kuthiwa he obeyed God, he obeyed God's vision. Kuthiwa wayivumela isibonakaliso akasinikezwe uNkulunkulu ngale kokuthi eJerusalem abatheni. Kuthiwa wayeseyasuka ehamba eyofuna uSaul lo ekuthiwa ublind, kufuneka amkhulekele. Kuthiwa wayesehamba eyofuna uSaul lo ekuthiwa ublind, funa amkhulekele to restore his sight back and baptized him with the Holy Spirit. Nangempela ke iBhayibheli ke libe selichaza ukuthi ke nangempela wabe seyafika, wakhuleka, wastretcha isandla sakhe, wabeka izandla sakhe emehlweni kaPaul. Kuthiwa kwasuka kwakhithilika ilokhuzana, kwasuka ama scales la emehlweni kalokhuzana kaSaul, wayeseyabona. Then wayeseba baptized with the Holy Spirit, wayeseba baptized with the Holy Spirit. Emveni kwalokho kuthiwa ke uAnanias wayeseyamwelcome as his brother, wayeseyamwelcome njengoba uyaye ubuke abafundisi emveni kokuba umuntu eseyinikele embusweni kaNkulunkulu, bese bethi ke we welcome you to the kingdom of God. Today you are a born again Christian, meaning from now, from today, not yesterday, today you are new, you are brand new species today. Twa uAnanias wayeseyamwelcome. But before ekwenza lokho, ube nakho emqondweni ukuthi he questioned the command of God, because he knows very well ukuthi uSaul was a horrible man. Yabo, wahlukumeza abantu abaholi bakaNkulunkulu, wayinikeziwe i-authority to arrest the Christians. But uNkulunkulu reassured him, but God reassured him that Saul was a chosen instrument to take the gospel to the Gentiles. Wakuveza uJesu ngokusobala ukuthi lale lo muntu osho kanjalo kuye umuntu esengimkhethile ukuba hambise indaba ezinhle kwabezizwe. Uma ukufunda uActs chapter 9 verse 10. Then ke lithi iBhayibheli ke bahlangana ke, bahlangana Ananiya waObeya wayongena endlini kaJuda, kaJudas. Then he placing his hands on Saul and address him as a brother. And little Bible, and Ananias told Saul that Jesus had sent him to restore his sight and fill him with the Holy Spirit. Lithi emveni kokuba em-addresse kanjalo, immediately something like scales fell from Saul's eyes. Zawa emehlweni kaPaul, lokho kwakubamba ukuthi engaboni. Then he was baptized and strengthened. So ngicela ke uqaphele nazi izinto ezimbili. Umkhuleko kaStefan lo akawenza ngesikhathi ebheka phezulu ebona izulu livuleka, awudeclare ukuthi lesi sono masingabalelwa kubo. Umkhuleko kaStefan wenza uPaul ukuba sindiswe. Umkhuleko kaStefan, ngizokuprovela ngeso, wenza ukuthi uSaul abe ne-encounter noJesu kwi following chapter. Then umkhuleko kaAnanias wabelethisa uPaul ministry yakhe. Futhi uAnanias waba imidwifery for the Paul's ministry ukuthi ikwazi ukusebenza. That is why kubalulekile ukukhulekela abantu abangakasindiswa. That is why kubalulekile ukuthi kukhulekelwe abantu abangakasindiswa. Hallelujah. Zwana ke uRomans chapter 10 verse 1 ukuthi uthini uPaul. Uthi uRomans chapter 10 verse 1 uthi, dear brothers, dear brothers, the longing of my heart and my prayer is that the Jewish people might be saved. Might be. Ngiyakhuleka ukuba enhlizweni yami isizwe noma abantu bamaJuda besindiswe, ngoba this is a testimony, my God, this is a testimony, because uPaul uveza ukuthi ngiyawazi umkhuleko ungiholela ukuba ngibe ne-encounter, because uPaul akashunyayeziwe. uPaul believe ukuthi ngomkhuleko umuntu engakwazi ukuba connected or engakwazi ukuba aligned with the will of God, engakwazi ukuthi ethole usindiso. Ngikhona kodwa bathandekayo. So ke Paul trusted the power of prayer because he saw the outcome of prayer to his journey, that through prayer somebody can be aligned with the will of God, with the purpose of God. So okay, this scripture was reflected as a testimony of Brother Paul, or Paul the Apostle. Hallelujah. But ke masubuka ustage 2 lapha ya ku stage 1 sikhuluma ngomprofeti uAnaniya eba nenkinga akabhekene nayo ukuthi ke how can I pray for somebody who is an enemy of the church? Ngingamkhuleka kanjani, ngingamkhulekela kanjani umuntu obekade ehlasela ibandla? Makuvela yena sibaleke sonke, because abazalwane they were scattered. Uma efika uPaul abazalwane ngathi behlukana immediately. How can I pray for somebody who is an enemy of the church? Jesus said, pray for your enemies and bless them. Jesus said, pray your enemies and bless them. But la kodwa la uPaul wayengasesi uSaul wayengasesiyona enemy. Kwakusele engqondweni zabantu baseJerusalema ukuthi he is an enemy. That is why ke uPaul ebhalela amazwi athi ke uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalo esisha, okokuqala kundlulile, sekuvele okusha manje. Kusho ngamanye amazwi lezi zinto besinazo ngaye engqondweni funa siyichithe as a past, funa siyichithe njengezinto eseyidlulile, esenganawo umsebenzi wezinto ezintsha eseyivelile, because that can paralyze the purpose of God. Ngoba uAnanias uma uJesu emreassure uthi hey, loyo is a chosen instrument to transit the gospel. Akasesiyo lento ombuka noma omaze yiyo. He is a new creature. He is a new species. Sinabantu esine stigma towards them in the body of Christ. Siyabazela ipast yabo, siyayithatha ipast yabo sibeke lapha ebusweni bethu ibe i-reality, bengasazi ukuthi funa benze njani, beye kuphi, because azange si-embrace lento ukuthi sebehlukaniselwe okaNkulunkulu. Yazini ukuthi uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Then this is a second experience. After uPaul esereleasiwe ngomkhuleko kaAnanias, was supposed to be introduced from Jerusalem to Jerusalem. Ayikho into ayingayikhuluma noma isho engaziwe eJerusalema. Back to Jerusalem la ebekade bahlasela khona, funeke khona manje. Imagine how can you feel? How can you feel ukuthi abantu kade ubabulala, ubazingela, ubahlasela, funa uphinde ubuyele kubo uyokhuluma ukuphikisana nobokade ukwenza? Then he meet the man called Barnabas. uBarnabas akukhulunywa ngaye eBhayibhelini kakhulu, umuntu ogqame kakhulu uPaul. But ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi ke uPaul without iministry kaBarnabas besingeke simazi uPaul, besingeke simazi sidalo. But because God raised Barnabas, hey, ayi uNkulunkulu mana akasusela uBarnabas. This man of God, uBarnabas. Lithi ke if you check kuma archives nakwi history, kuthiwa uBarnabas before ezoya ezoya noPaul eJerusalema, kuthiwa waqala waya kubapostoli yena yedwa. Waqala waya kubapostoli yena yedwa, wayochaza ukuthi uSole usesindisiwe, usengumfundi, he is a disciple of Jesus. Kuthiwa abapostoli they kuthiwa leyo nto abazange bayamukele due to ifear regarding i-reputation kaPaul as a persecutor. Kuthiwa the apostle of the early church, they were hesitant to accept him. Kuthiwa babekungabaza ukukwamukela lokho uma uBarnabas eyoba reportela. But kuthiwa uBarnabas, Nkosi yami, waqhubeka. Kuthiwa he voted or confirmed, kuthiwa wagcizezela, kuthiwa he endorsed for him, wamela, he take a stand, wamela. Kuthiwa he described the experiences on the road Damascus. Ngesikhathi ebheke eDamascus, kuthiwa uBarnabas wayekhona kuleyo event. Kuthiwa wabachazela isehlakalo esenzekile ngokusindiswa kwakhe uPaul, uSaul, esase uSaul. Kuthiwa abapostoli bashaya ngonyawo phansi bathi never, ayingeke yenzeke into enjalo. So i-role kaBarnabas, kuthiwa he was served as a bridge builder. Kuthiwa wayenjenge bridge la khona kufuneke uPaul ezonyathela ewelele ngaphesheya. Wayenjenge bridge uPaul ekufuneke khona enyathele kulo ebe safe eyowelela ngaphesheya. Sibaswele oBarnabas, sibaswele abantu abaphethe irole kaBarnabas esikhathini samanje. uNkulunkulu akasivusele uBarnabas. People can take your stand. Abantu abazomela iqiniso elimhlophe bethi lo muntu umuntu kaNkulunkulu okhuluma into, okhuluma indaba zikaNkulunkulu, okhuluma indaba zombuso kaNkulunkulu, obizela abantu ekukhanyeni. Sibaswela abantu abanjalo, asinabo. But Barnabas wakwenza. He served as a bridge builder for Paul into his calling. Lalela, kwi-calling kaPaul, he was served, wamseva uPaul enestigma uPaul. Kuthiwa uBarnabas wahamba wayomlanda uPaul, wahamba wayomlanda, wamema abapostoli ukuba hlangane nabo. Kodwa manje wamema labapostoli abakwi-seniority noma abakwi-cycle, uPeter, uJames, uJohn. Peter, uJames, uJohn wayokhuluma nabo ngasese, noma ungathi fathers of faith, because they were reflected as the fathers of faith of the early church, of the early church. Wayokhuluma i-conviction of ubrother Paul ukuthi what happened. Kuthiwa uma ehamba eya noPaul khona kubo, Bobathathu kuthiwa that convention, that meant that meeting was very crucial. Kuthiwa kodwa uBarnabas, he was very aware ukuthi ngaphakathi kuye, kuthiwa uBarnabas waye very aware ukuthi uPaul really indeed is the God instrument that should be relieved for, that should be released for the work of the ministry to transit the gospel of Christ to every nation. Kuthiwa wayenaleyo convention uBarnabas. And cabanga ukuthi uma abantu kwake kwenzeka this leadership, laba bantu abathathu laba, uJames, uPeter, uJohn, uma kuke kwenzeka ukuthi laba bantu bemdinaye uPaul mistakenly, have you imagined ukuthi iplan kaNkulunkulu was to suffer, was to suffer, because i-revelation of the New Testament siyazi ngoPaul, i-revelation ye-New Testament siyazi ngoPaul. But sekuthiwa ke ithi ke athi ama-Bible scholars kuthiwa uBarnabas eyileke kulamadoda amathathu kunoPaul ngaphezulu, kuthiwa they confirmed and welcomed uPaul. Kuthiwa uPaul was accepted with his ministry ukuba ehambe yoyishumayela freely, ukuthi ekwazi ukuyishumayela freely. Remember ukuthi ukhululwa nje ugadiwe, ukhululwa nje ungaphansi kwe-supervision yokuthi ngempela lokho akakushoyo fune siyibone i-genuine yakho. Ngicela ukukufundela la uGalatians chapter 1 verse 17 24 ofundwa uPaul, obhalwe uPaul ebhalela abazalwane baseGalatia. I did not go up to Jerusalem. Ngicela ulalele. I did not go up to Jerusalem to consult with those who were apostles before I was. Uthi angiyanga eJerusalem ukuyohlala phansi nabapostoli ngaphambi kokuba ngibe nguye. Uthi no. Uthi I went away. Ngabalekela desert. Ngoba yini indaba? Wesaba ukuthi kanjani bangangamukela kanjani abantu engibabulele, bangangamukela kanjani. Wayenaleyo guilty conscious emdlayo ukuthi ngase ngisindisiwe. Ey uNkulunkulu wami, ey bafowethu, ngathi ngiyamkhumbula uPaul ethi, ngokuba uthi uPaul uthi wo mina umuntu osizi, ubani okungikhulula osizini olungaka, ngokuba umthetho wengqondo yami uyalisana nomthetho engiwamukele. Futhi ngamanye amazwi lo mthetho waseJudaism ebenguwo wokuphila ngazi ukuthi abazalwane bayizitha zami, sengiphikisene nento esengiyamukele, umthetho esengiwamukele othi mina obeyisitha sengingomunye wabo. So uthi Paul, I did not go up to Jerusalem to consult with those who were apostles before I was. But kwayabani? uBarnabas. Kodwa kwaUBarnabas waye consult on behalf of uPaul. Ukuthi hayibo uSaul lo ebekade ehlasela amakholwa, lo ebekade ehlasela uma siyoshumayela, ehambe yospaya ukuthi siyoshumayela ngakuphi, sihambe kuthunyelwa amasosha ezohlasela noma ezopersecute, ezoshushisa, esifake ejele. Loyo usesindisiwe. Paul, uBarnabas wahamba wayoconfirm. Right. No, I went away into the desert of Arabia and then came back to the city of Damascus. La abuya amthatha khona. Angithi ulokhuzana uBarnabas mayebuya ezolanda uPaul eyohlangana noPeter noJames, eyohlangana noPeter noJames. I'm not sure about uJohn wayekhona yini lapho, but between uPeter, I'm sure ukuthi uPeter wayekhona, because uPeter was the elderly apostle, was the chief apostle. Nguyena owayeumpostoli omdala kunabo bonke. uPeter wayekhona, uJames, because uJames was the brother of Jesus. uJames wayekhona. Then uBarnabas eyolanda bani? Eyolanda uPaul to the city of Damascus in the house of Judas, right? La amshiya khona, la amshiya khona uAnanias after emkhulekele. All right, uthi verse 18 again. It was not until 3 years later that I finally went. Oh, that I finally went to Jerusalem for a visiting with Peter. Yes, okay. It was not until 3 years later that I finally went to Jerusalem for a visit with Peter, one, and stayed there with him for 15 days. Peter wayekhona, uthi wahlala naye insuku eziwu-15. Verse 19, and the only other apostle I met at the time, at that time, was James. Yes, incorrect. And was James, our Lord's brother. Yes. Verse 20, waye eJerusalem wathola abapostoli ababili, uJames noPeter. Wahlala nabo for 15 days. 20, verse 20, listen to me, listen to what I'm saying. Oh, balalele lokho engikushiyo, engikushoyo. Listen to what I was saying. Balalele lokho engikushoyo. For I'm telling you this in the very presence of God. Ngokuba nina nginitshela lokho kubukho bukaNkulunkulu. This is exactly what happened. Yilokho kwenzeka. I'm not lying to you. Ngokuba ngiqambe amanga kinina. Verse 21, then after ngakho ke this visit I went to Syria and Sicily. 22. Verse 22. And still, and still the Christians in Judea did not even know what I looked like. Yes. And still the Christians in Judea did not even know what I looked like. Ngizofika la, ngizokuvezela ukuthi ama-Christian babembuka kanjani uPaul. Ngizokuvezela ukuthi ama-Christian uPaul ayembuka kanjani. Kodwa ngishaywe isikhathi. Kodwa ngizokuvezela ukuthi ama-Christian ayembuka kanjani uPaul. Verse 23. All they knew was what people were saying that. All they knew was that, was what people were saying, that our former enemy, our former enemy is now preaching the very faith he tried to wreck. All they knew was what people were saying, that our former enemy is now preaching the very faith he he tried to wreck. Umkhuleko wami lo. And they gave glory to God because of him. Yamos, the testimony le kaPaul. This is the testimony kaPaul. Uyabona ukuthi umkhuleko wami lo ola ku verse 23. Galatia chapter 1 verse 23. Umkhuleko wami lo. Ngiyakuthandazela ukuthi laba bantu akade besidelela benza verbal persecution ngemessage esiyithumelayo ebandleni, ngiyakhulekela ukuthi kusasa bazoba ngabathile bebandla, bazoba ngabathile abashumela the same faith that they were criticizing. That is my prayer. That is my prayer. That the people, that the same people that are Christians who are opposing the message of Jesus Christ, the message of death and burial and resurrection, I pray, it is my prayer, ukuthi the same preaching of faith that they were opposing, bebe ngabathile abazoshumayela lo mlayezo. In the name of Jesus. That is my prayer. Therefore, we will give God the glory. Glory to God. Therefore, we will give God the glory. Amen. That was the challenge number 2. Yokuqala kaAnaniya umprofeti, eyesibili ukunqatshwa, ukudinaywa ngabapostoli. Challenge number 2. Baze baba convince ngenxa kaBarnabas. Challenge number 3, believers, abakholwayo. When Paul was introduced to the believers in Jerusalem after his conviction, believers experienced deep fear. Baba nokwesaba okukhulu, ukuthuthumela. They were scattered, babaleka ngabe introduced, ngoba babecabanga ukuthi usetha icrap. Babecabanga ukuthi usetha icrap. Babecabanga ukuthi uyabakhohlisa. There were intense skepticism. They were intense skepticism. Baba nokungabaza okukhulu. Baba nokungabaza okukhulu kakhulu. When Paul was introduced kubazalwane eJerusalem, but eventually they accepted him. Kodwa babengakhohliwe engqondweni zabo ukuthi lo muntu esimamukelayo, he was a persecutor. He was dragged the believers to prison. That is why babemngabazi ukuthi how can someone like that become a Christian? But when the grace of the Lord says yes, nobody can say no. Umusa kaNkulunkulu ukuvumela, akekho ngama ewenqabe. Kuthiwa i-research ithi ke, when believers doubted the authenticity of the conviction of Brother Paul, it's because they were suspecting a crap, or that he was still acting as a spy for the high priest. Therefore, church largely avoided him. Kuthiwa he was isolated. He was isolated. Bamkhipha inyumbazane. Babengamfihleli, babakwenza life ebuka. Mayezo fellowship eJerusalema in the midst of his fellowship to his arrival, makhona into efuneka ayikhulume efakaze ngamandla kaJesu, thoba bem-isolate. That is why mayebhale balelibhalela ibandla laseKorinte bona abazalwane bexabana, because ibandla laseKorinte kuthiwa ibandla, it was divided ngaphakathi, lalinokwehlukana. Abanye babeyibiza ngomunye, abanye babeyibiza ngowomunye, abanye babecwasana because of the sexual immorality. Ibandla elihlaselekile kakhulu enyameni naseyintweni zasenyameni. Therefore uPaul mayebhala lelazwi ethi ke uma umuntu ekuKristu Jesu isidalwe esisha, susinto engqondweni ebekade yenza, ufocus kule aseyiyo manje, ingoba uyazi ukuthi kumthathe kangakanani ukuba la esekhona, of being an apostle, not just an apostle, not just an ordinary apostle. Hallelujah. This was the testimony of Brother Paul. This was the testimony of Apostle Paul. Because ebandleni laseKorinte there was a deep disunity. Kwakukhona ukungabambisani nokungangenelani kuma members akhona. They were choosing the favorite pastors, or they were choosing the favorite leaders. They were suffering with the moral and ethics issues. They were suffering with the sexual immorality, including incest. Abantu babethandana nezihlobo zabo. Nangu nje umfana laphaya owathandana no nomkayise wakhe, ustepmother wakhe. But ke uPaul uma ebona abazalwane bemcwasa umuntu onjalo, ebengacabangeli kuphela lo mzalwane ongena kuleso simo, kodwa ebeyithatha eyifake esimeni salo mzalwane, because uyayazi into yokukhera istigma sokwenza into embi. Uyakwazi ukubuyela ebantwini akade babuka njengezitha zabo, ethe fika kubo bengamamukeli bemchithe. Mayikhuluma leyo message ethi uma umuntu akuKristu Jesu isidalwe, ukusho ngoba bagcine bemamukela kwayena, kungafuneki ukuthi that is why u1 Corinthians chapter 15 verse 9 ethi ngangingafanele ukuba ngomthile ngothile webandla, ngoba ibandla likaJesu ngangilizingela. I was threatening the church of Jesus. High glory to Jesus. I-history ikutshela ukuthi hey, ngiyamthanda uBarnabas. Uyazi kusukela namhlanje uBarnabas is my favorite apostle. Kuthiwa uBarnabas uma ngabe uPaul esedecide ukuhamba eyoshumayela eRome, ngoba nje ubona kuno Book of Romans, Kuthiwa uBarnabas wayemnqabela. Ey uBarnabas, kuthiwa uBarnabas wayemnqabela ethi, kuthiwa uBarnabas wakhipha istatement esithi uBarnabas, to preach the gospel is not to commit suicide. Usho uBarnabas etshela uPaul ethi ukushumayela ivangeli akusho ukuyibulala noma ukuyinikela ekufeni. Uthi ungabashumayeza kanjani abantu ababulala inkosi yamakhosi uJesu? Ungabashumayeza kanjani abantu abakwazi enye into ngaphambili? Pho wakhala uBarnabas ekhalela uPaul, wathi uPaul, I'm going there to preach the message of Jesus. Nangempela kuthiwa ana uBarnabas wamblessa ulokhuzana, wamblessa uPaul ukuthi ahambe eyoshumayela ivangeli. Nangempela uPaul wahamba ufika washumayela eRome. And bheka uma ufunda uBook of Romans, Book of Romans, uyambona uBook of Romans ukuthi uPaul ukhulume waqeda izinto eziningi uyimbulile in the Book of Romans. Wamthulula uJesu, wamchaza uJesu, wamchaza ukuthi uJesu uyini emntwini, wenzani ekholweni. Hallelujah, hallelujah. Hey, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. Paul was declared here the entirely former order of life that has dominated by sin, by death, and alienation is now relegated to the past. Kusho ke zonke izinto lezi ebezikade ziletha isono nokufa nokwenza uboni zibekwe njengezinto esezendlulile. This test gives a believer a confidence and assurance. It gives us the confidence and assurance that the past failures and identities lost their power. Zonke konke kwahluleka kwethu nezinto esasikade zingulibofuso siphila kithi ayisenamandla ngento esasiyamukele. Because for newness of life is well established through the Spirit. Hallelujah. Hey, my God. No, angigcine la bathandekayo. Hey, ngase ngalithanda leli verse. Buka impilo kaSaul. Uyabona nje uku-understanda kahle leli verse leli. Buka impilo, background view, background life, past kaPaul esawu Saul, then you will understand this verse. Uma ukuthi uPaul might uma umuntu ekuKristu Jesu wesidalo usho ukuthini? Because uPaul ngento ayenza uyibona iheavy kakhulu kunokuthi ingamthatha kungakhona into emsusayo. Kusho ngamanye amazwi, hey bafowethu, umusa kaNkulunkulu uheavy, wenza zonke lezi zinto ezenziwa uPaul zibe light, zibe light. Tho uthi uJesu akasayikhumbuli lezi zinto ezenziwa uPaul ngokuka Jesu. Uthi usewakhohlwa izona. Ey, uyabona nje, ey, uyazi yonke into ebhalwa uPaul manje ivesane ibe ubufakazi bempilo yakhe. uPaul manje kuba ngazathi yonke into mayibhala, uyabona mayethi mayiguqule isimo sengqondo. Yabo. Uyazi nje mawumuzwa mawumuzwa ebhala ethi your mind must be renewed, must be transformed. Ansibo bakulelizwe. Uyazi uvese ubone ukuthi ish uPaul kodwa kwasami. Hey. Yabo. Ukuthi kanti kusenokwenzeka ukuthi singabazalwane kodwa ube khona umzalwane obona umzalwane njengongasiyo umzalwane. Oh. Uthatha amaphutha omzalwane wabe ngaphambi kwento akayiyo kuKristu. U-embrace amaphutha okwendlula into ayiyo kuKristu. Futhi ingqondo usindisiwe, uyavuma ukuthi umzalwane lo, kodwa ingqondo yakhe ayiguquliwe yokuthi ukwazi ukudlula emaphutheni enziwe umzalwane. Yonke into uPaul ayibhalile wayirekhoda, iyayifakazela impilo akavela kuyo. Khona izwi engizocabanga ukuthi ngizoke ngilifunde ukuthi ngoba angizange ngilihlele lilapha ya, ngicela ukuthi uyifundele wena nje, ngiyacela zinceke zenkosi nilifunde leli verse lilapha ya ku Titus chapter 3. Nangumoya ongcwele unika lona manje, liku Titus chapter 3 from verse 3 to 9. Yeah, Titus chapter 3 from verse 3 to 9. Ulifunde nje uze ukuthi uthini uPaul. Lento akayisho lapho uPaul ilebe ngifundisa la. Lento akayiveza lapha uPaul uveza amasayidi amabili lapha. Uveza isayidi akade eyilo ngaphambili, useveza isayidi ayilo manje. Ufakazela leli verse leli, uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalo esisha. Lokho engangikade ngikwenza angisesikho manje, sengiyilokho engikwenza manje. Because umusa qualifies me from being reckless, noma from being a persecutor or a Pharisee to become a child of God. May the Lord bless you. Siyabonga kakhulu ke bathandekayo. uNkulunkulu onomusa akanibusise kakhulu egameni lika Jesu. Sizophinda sihlangane Wednesday, sine prayer esizoba nayo ebusuku. Wednesday sine prayer, Sunday sine service. God bless you. uNkulunkulu akanibusise. Nisazoqala iviki egameni lika Jesu Kristu. Amen and amen.